Ukuthi singene ezwini lenkosi, I'm going to talk, unginikeze indlebe nje, incwadi kaGenesis chapter 37. Mhlambe makukhona ababhalayo, you can write from verse number 1 to verse number 11, but we're not going to read all those verses, but indaba yami is from verse 1 up to verse number 11, the story of Joseph. Ngizocela ukuthi nisifundele la kwi mic if possible. Verse 5 up to verse number 11. Book of Genesis chapter 37 from verse 5 up to verse 11. UGenesis 37 verse 5 ufundeka kanje. UJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Verse 5. UJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Wathi kubo, ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Bhekani, besibopha izithungu ensimini. Naso-ke isithungu sami sivuka sima, nazo-ke izithungu zenu zisiphahla, zisikhothamela isithungu sami. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba yinkosi yethu, usibuse na? Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Waphupha nelinye iphupho, wabalandisa lona abafowabo, wathi, bhekani, ngiphuphe nelinye iphupho. Bhekani-ke, ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi nanye kwangikhothamela. Wabalandisa uyise nabafowabo. Uyise wamsola wathi kuye, yiphupho lini leli oliphuphelayo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na? Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawa mazwi. Amen. You will just go with me, but for now, ngisafuna ukwenza le introduction. What is important is to grasp the message from God. Amen. Ngicela ukuba ngikhulume nani namhlanje ngoba ngithi ngifuna uba siyixoxe indaba about the power of personal prophetic dream. Amen. The power of personal prophetic dream. Taking from the story of Joseph. Mhlambe ke angiqale ngokuthi wonke umuntu okhona emhlabeni ozelwe, uNkulunkulu ngalowo muntu has got a divine purpose, irrespective ukuthi uzaleke kanjani noma kuthiwa uzalwe outside marriage noma kuthiwa uzalwe nge-rape noma kuthiwa mhlambe ekuzalweni kwakho uzalwe waphikwa. Lento ephikwayo iyicebo likaNkulunkulu, so kufanele ukuthi uma usukhona uzame ngayo yonke indlela unganaki ukuthi ufike kanjani, but unaka ukuthi ufikeleni, because ukufika kwakho emhlabeni can have many things mhlambe ezingezinhle indlela ofike ngayo, kodwa for the fact that you exist, uNkulunkulu akaqali ukuthi acabange ngawe ngoba usuzelwe usukhona, kodwa uNkulunkulu wacabanga ngawe waqedwa even before you were born. So that is why akungakuphazamisi ukuzalwa kwakho, futhi ayingakuphazamisi background yakho, ngoba uSathane uyasenza isiphithiphithi lapha ya kwi background yakho nasekuzalweni kwakho, kodwa you have got original, God has got original plan and purpose ngawe even before you were born, ngoba awuqali ukuba khona ngoba usuzelwe. Ube khona before you were born. Into eyenza ukuthi uzalwe ukuthi ubukhona. Ubungeke uzalwe ungekho, ayizalwe into engekho. Hani mina ngizwe ngithini, bathandekayo? Alright, awuqali ukuba khona ngoba usukhonsivwe esibelethweni sikama wakho. Into eyenza ukuthi ukhonsivwe is because you existed in the mind of God. Lalela ke, zimbili izibeletho. Alibonga igama leNkosi. Isibeletho noma iwomb yokuqala la wahlala khona God's thoughts. You were first conceived emcabangweni kaNkuluNkulu. So isibeletho sokuqala imicabango kaNkuluNkulu. God thought about you. Now isibeletho sesibili ke yilesi sikama wakho, sikama wakho. La kuma wakho uma ufika khona, you were carried by the seed of your father. Sakushutheka esibelethweni sikama wakho, sikuthatha emcabangweni kaNkuluNkulu. So ngithi ke isiphithiphithi esiningi uSathane, ngoba lento eqale yahlala emcabangweni kaNkuluNkulu yinto ephelele ene divine plan. That is why uSathane mayiqala ehlasela akakwazi ukuhlasela umuntu from God's mind, ngoba he has got no access there. So uSathane uqale athole i-access once walenda esibelethweni sikama wakho, then uyaqala kuSathane abe ne-access lapho. Yingakho abaningi, uma ke eba ne-access in your mother's womb, uma ehlasela akahlaseli wena per se, uhlasela icebo likaThixo elizomanifestwa ngawe ebelivele likhona, okuyilona elikhoza uNkulunkulu ukuthi acabange ngawe, ngoba uNkulunkulu ucabange ngawe before ube khona, waba nesidingo sakho. So isidingo sikaNkulunkulu saphusha ukuthi kuzalwe umuntu ofana nawe. UNkulunkulu uphushwe, umotivathwe yicebo elithile ukuze ube khona. Oh Nkosi yami, uNkulunkulu akayidali into bese eyama eyinika isikhathi sokucabanga ukuthi kambe ngiyidaleleni. Akaqali ngokudala bese eyama bese ethi enwaye ikhanda, uthi okay, njengoba esekhona kambe ngizoyithini indaba yakhe. Cha, akenzi kanjalo uNkulunkulu. UNkulunkulu uyacabanga, uba nesidingo sakho kuqala. That is why iBhayibheli lithi, "I know the plans I have for you. I know the plans I have for you." So God had a plan before he created you. So yiplan, yicebo eliphusha uNkulunkulu ukuthi akudale ube khona. Njengomuntu owakha iketela lamanzi, uba nesidingo kuqala, nikhona abathandekayo, abe nevision ukuthi kukhona into efunakalayo ezokwenza ukuthi amanzi asheshe afudumale. Fanele kufike isidingo kuqala, nikhona abathandekayo, kufike imicabango kuqala, and then. Iketela lamanzi lifika ngenxa yesidingo. Nikhona, abathandekayo? And then bese kuthi lesi sidingo ke esikhona isona esizotshela uNkulunkulu, I mean, esotshela lo muntu lo ofikelwe yilo mcabango ukuthi lento mangabe eseyakha uzoyakha kanjani. Fanele ayidesign, ayifashione ngokwendlela yepurpose ayidalela yona. Alibonke igama leNkosi. Lalelani, ithi into yami, izibeletho zimbili. Uqale wahlala emcabangweni kaNkulunkulu. Praise God. Ukuhlala kwakho emcabangweni kaNkulunkulu kusho icebo elithile uNkulunkulu analo ngawe. Uthe masuhlezi emcabangweni kaNkulunkulu, then uNkulunkulu ke wenza ama means ukuthi ke ufike to this physical world. Praise God. So what I'm saying is uSathana akanayo i-access kwimicabango kaNkulunkulu to destroy you, kodwa i-access abanayo ilapha ya kwi-physical womb. Praise God. Lapho aqale khona kuSathana afaka izinto, uthi uphuma nje esibethweni sikama wakho, kwesinye isikhathi uphuma usunezifo ezithile. Nikhona, abathandekayo? Kwesinye isikhathi uphume usupossessed ngemimoya ethile. Kuyezwakala? Awukwazanga ubezwa abantu laba labantu laba be athi, "Ngazalwa nginje, I was born like this." Uqinisile, he was born like that, but originally he was not like that. USathane ucapitalize nge-access esibelethweni sikanina, wazotshala izinto. Kuyezwakala? Now, don't look down upon yourself. You are so great. Ithi iBhayibheli siyimisebenzi emihle. Alibonke igama leNkosi. Sidala imisebenzi emihle. Singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Le misebenzi emihle uNkulunkulu ayicabanga ngaphambili. So inkulu indaba yakho nje obuhleli phansi nje. Yingakho uSathane eyiphazamisa ngemjolo. Uthi umncane ongaka ubusuhamba amaklinikhi uyojova. Ubuhlela umndeni ongenawo. Ngoba kuxatshenwe, kuliwa necebo. Uzungenwe izifo usemncane. USathana akuphithizelise. Ngoba kuliwa ne-prophetic destiny yakho. Ububuzazi ngabe kade wasindiswa, washeshe wathatha uJesu, wayiqoqa futhi. Right. The power of personal prophetic dream. Now umbuzo uthi ke, what is a prophetic dream? These are messages and visions from God. Amen. Concerning you, these visions from God, they predict a future yakho. And they provide also insight and guidance for you as a dreamer. Amen. I'm going to give you some characteristics of a prophetic dream from the story of Joseph. Ngoba ukuze ufike ecebweni likaNkulunkulu, God can use different things. KuJosepha he used a dream ukumusherisha ecebweni. Nikhona, abathandekayo? Kwafanele ukuthi uNkulunkulu afike kuJosepha ngephupho elizomconnecta kwi-destination noma kwi-divine plan. Amen. Nikhona na? Kunezinto uNkulunkulu ayisebenzisayo to usher you to a prophetic destiny or to that divine purpose. Glory to Jesus. KuPaul kwafanele uNkulunkulu asebenzise unyazi ukumfumana, ngoba ngalenkathi ehuba amakholwa nje, amakholwa lawa ayebulawa umpostoli ngokwe divine plan kaNkulunkulu. So ukuze uNkulunkulu amlande ambuyise eduzane, kazange asebenzise the word, just a pure word. Kwafanele uNkulunkulu abe radical kuyena, afike kuyena in a radical way, ngoba uNkulunkulu kunabantu angeke avume ngabo up until icebo lakhe ngabo libe manifested. Glory to Jesus. Sometimes makubiza ukuthi uNkulunkulu abe radical, he becomes radical, like to Paul. It depends sometimes ukuthi ingakanani i-weight, ingakanani, inkulu kangakanani into uNkulunkulu anayo ngayo. So kwafanele ukuthi kuSawul abe radical, kezwakala, angasindiswe etendeni, ehleli phansi esitulweni kumnandi eshunyayezwa. Kwafanele uNkulunkulu avondle, abe radical, amshaya amqumbe phansi, maqeda angatshena umuntu ukuthi inkosi emshayayo. Kusho ukushaya ukuthi inkosi leshayayo. Uthe mayibuza uthi, "Ungubani wena, Nkosi?" Kuyasho ukuthi lokhu kushaya was not normal. Wa realize ukuthi akekho umuntu ongashaya ngale ndlela ngeyona inkosi. Kuyezwakala, radical. Uma uJona ebalekela icebo likaNkulunkulu ngaye, kwafanele uNkulunkulu enze ama means, ashumayeze inhlanzi, ashumayeze ufish, ngoba nangu uJohn esegibela umkhumbi wrong. Njengoba lapha ngenzeka ukuthi ugibela umkhumbi wrong ongakuyisi lapho nje uye khona. Wagibela umkhumbi omyisa eTarshish, kanti i-destination yakhe ne-divine plan ngokaNkulunkulu is Nineveh. Uthe mangabe eduka, ngoba ngithi kunabantu uNkulunkulu angeke avume ngabo. Kuyezwakala, bathandekayo? Hayi ngoba uNkulunkulu ene interest ngabo per se, kodwa ngenxa yezinto uNkulunkulu azi-investe kubona. That is why kubiza ukuthi noma uPeter esemphikile uJesu, kodwa uJesu mayivuka ekufeni wayicabanga ngoPeter. Uthe mayivuka ekufeni, imessage yokuqala, imeeting yokuqala ayibizile abafundi bakhe, there was a strong emphasis. Uma ebiza the first meeting uthi siyohlangana eGalile, uthi ningamlibali uPeter, Peter must be there. It's like uJesu noma esethuneni, he was thinking about Peter. He could understand ukuthi uPeter ubengangiphiki ngoba engiphika, ubengiphikiswa isimo. Omlandela wawumreviver eyedwa esebuyele enhlanzini, "Peter, usengithanda na?" Wambuza kwaze kwaba three times, "Peter, usangithanda na?" Yini indaba? Why, God, you are so concerned ngoPeter? No, I'm not concerned ngoPeter per se, icebo lami ngoPeter. Engathi uJesu wayenento yokuthi uma ngike ngaluza uPeter, ngizoluza these 3000 souls ezizosindiswa ngemessage yakhe after Pentecost, ngoba uthe mayishumayela uPeter after Pentecost kwasindiswa abantu abawu-3000. It's like uJesu, he could think ukuthi once I lose this man, I lose 3000. Ingakho uNkulunkulu angakavumi ukuluza wena. Ingakho la inyama kade ingafuni ukuzela ukuze uzwe lento. Akekho umuntu after hearing this message ozoqhubeka anethezeke ezonweni ebesezazi ukuthi how precious he or she is before God. KuJona kwafanele uNkulunkulu ashumayeze inhlanzi, abe ne-meeting nenhlanzi, Athi, "Lalela ke, come here, yabona lemkhumbi egcwele olwandle?" Ithi inhlanzi, "Yes." Uthi, "Uyabona lo bhala ukuthi iTarshish?" "Yes." Uthi, "Hamba kuwo ke, ume ngasewindini, kunendoda abazoyiphonsa la. Mabeyiphonsa, khamisa nje wena." Nikhona, abathandekayo? Uma beyiphonsa, wena khamisa nje uyigwinye, and then. For 3 days you take this man to Nineveh. Praise God. Kunabantu uNkulunkulu angeke avume ngabo ngenxa yecebo. Ngenxa yecebo. Njengoba uhleli phansi umuntu wecebo. So khohlwa izinto ezakuhetha. Praise God. Now, what are the characteristics of a prophetic dream? Number one, prophetic dreams are symbolic language or has got symbolic language. Like Joseph. Nikhona abathandekayo? They've got symbolic language. Ngamagama, they can be conveyed through symbols. UJoseph saw izithungo zabafowabo. That was a symbol uNkulunkulu ayisebenzisa to speak something kuJoseph. So they've got those things uNkulunkulu acommunicate ngazo emntwini. So they've got symbolic language. Amen. God can convey a message through symbol objects. Praise God. Or images that can carry a significant meaning. Ingakho uJoseph uthe esalichaza iphupho, I mean, esasho ukuthi uphupheni. Ngoba each and every prophetic dream has got a significant meaning. Uthe mangabe salishare nje iphupho uJosepha kubafowabo ukuthi uphupheni, bavele balitolika abafowabo. Mabelitolika abafowabo kwavuka inzondo. Because ngalenkathi elisho beline nento elishoyo concerning his future plan ngokaNkulunkulu. Ake ngibone izandla. So number 1, prophetic dream, they've got symbolic language. Amen. Number 2, they are future orientated. Future orientated. Amen. So amagama, the dream may reveal events or opportunities that will occur in the future. Siyahambisana? They may reveal events or opportunities that will occur in the future. And okwesithathu okubalulekile, prophetic dreams have got a sense of urgency. Amen. They cause you, once uNkulunkulu wakuhambela with a prophetic dream, they've got a sense of urgency in such a way that aba a strong feeling in your spirit. Ngendlela yokuthi lento oyibonile ingazibeki. Ibe ne weight in your spirit. Sanibonani. Phupha. Phupha. Uyazi ukuthi noma lana especially emabandleni ethu abantu abasha singabashumayeza sibafundise. It's a waste of time ukufundisa abantu abangaphuphi ngefuture yabo. Phupha. Kuyezwakala abathandekayo. Enye yezinto nje kwenza ukuthi ube successful in life ukuphupha. So these dreams as a prophetic ezisho something nge divine plan purpose of God ngawe, they've got a strong feeling in your spirit. They require your attention and action. Sometimes you can even pray about it because they require that attention and action. Number 4, they've got a lasting impression. Bakhona abantu abasha? They've got a lasting impression. Glory to God. It will linger in your mind for a long time. Praise God. Njengoba sengishilo ukuthi this is a vision or a dream engazibeki. Ehlala so strong in your spirit in such a way that kwesinye isikhathi uthi mangabe uNkulunkulu ekubonisa lento, engathi ungawufuna umuntu ozokuchazela what is this. Sometimes they come to you repeatedly, eh, noma zingeza kuwe in different forms, kodwa zisho into eyodwa, and lento mayifika kuwena as a young person iyakuthusa, eh, and iba ne-weight in your spirit in such a way that awukwazi ukuyi-ignora, awukwazi ukuyi-ignora. Kuyezwakala? Yes, sometimes ungene kwi-fasting uthandaze ngayo. Glory to God. Lasting impression. Praise God. Number 5, confirmation. Prophetic dreams, they serve as confirmation of an answer to prayer. They provide a clarity during a critical or transition in your life. UNkulunkulu can use prophetic dreams to confirm something, maybe after a long prayer. Let me say, njengomuntu omusha osindisiwe, you are praying, uyabona ukuthi impilo yakho inama struggles. Eh? Sometimes ubanjwa izinto ozalelwe kuzona ukungayi phambili. And you decide to take long prayers. As you pray, uNkulunkulu can answer you, aconfirm into obuyikhulekela, ayiconfirm through a prophetic dream. Nikhona abathandekayo? And uNkulunkulu ngale prophetic dream, he is trying to give you a light ukuthi originally what do I have for you njengoba ukhona nje, ngoba kubalulekile ukuthi uma usukhona unga exist, phila. Kunabantu aba existayo, they don't live, they exist. Because life without a purpose has got no meaning, has got no sense of direction. Ake ngimangazeke, sengiyathandaza manje shortly. Praise God. Ngicela ubambe le portion encane kusele. Because uNkulunkulu uma ufunda la ezwini lakhe uzothola ukuthi i-concern anayo kakhulu ngabantu abadalile babakhona emhlabeni. It's not about indaba yokuthi uma usukhona la emhlabeni ube ngumuntu nje one-status, but impilo yakho ingabi aligned with icebo likaNkulunkulu. That is why we are preaching the gospel of Jesus, ngoba uJesu can position you correctly, ukwazi ukuthi fit in kwi-purpose kaThixo ngawe. Kukhona abantu ongacabanga ukuthi bayaphumelela, ungabonakala uphumelela kodwa uphumelela outside the will of God, ungenzi yona le uThixo akudalele yona. Kukhona into ofana mangabe ungena kuyo uzwe ukuthi noma ngingena kuyo kodwa there is a special favor and grace upon me, I don't struggle kulento. Kuyezwakala abathandekayo? I don't struggle lento because isecebweni likaNkulunkulu. Yabona izinto ezisecebweni kaThixo zi-attract favor kaNkulunkulu upon your life. You don't struggle as you do those things. Find that thing. Find that thing. Ngamagama, discover your purpose in life. That is why we are preaching Jesus. Because salvation can unpack, can reveal. Nikhona abathandekayo? The purpose of your existence. Uthe ma uPaul esehlangene noJesu ebheke eDamaseko, lambuleka icebo likaNkulunkulu ngaye. Uthi uNkulunkulu lo uyisitsha sami engisikhethile sokuba sihambise ivangeli kwabezizwe. Glory to Jesus. Now ikhona into uNkulunkulu anayo ngawe, but angeke ireveal ngendlela. The first step is to receive Jesus as the Lord and Savior. Now uJoseph ke, being a 17 years old young man, kuyena we can read izinto eziremarkable ngempilo. Kuyezwakala? uJosepha impilo yakhe is like. Ibimixa izinto ezinhle nezimbi. Ngoba as you pursue your destiny, as you pursue the divine plan, la endleleni kuzomixa. Kuyezwakala, abantu abasha? Kuzokwenza njani? Ake ngifunde lento. He was loved by his father but hated by his brothers. Wayethandwa ngapha, ezona. Uyabona, wayekudla konke. Angibeke kanje, waye experience konke. He was loved and hated. He was favored by God and abused at the meantime. Why I am saying he was favored by God is because noma esemgodini ephonswe ngabafowabo, kunamagama a repeated akhulunywa ngoJosepha esemgodini, esejele. Kunamagama athi the Lord was with him. Esejele, the Lord was with him. Esemgodini, the Lord was with him. So Joseph was favored and abused at the same time. He was tempted and trusted. Tempted and trusted. He was tempted by umkaPotiphar and trusted by God. Lento ebi experience ama temptation ngapha ithenjiwe ngamazulu ngapha. Uzibona ukuthi uNkulunkulu wayemthembile uJosepha in the midst of temptation. UNkulunkulu wayemgaranta uJosepha. Bona, ngoba uma esenethuba lonke lokuthi athi fall into sin, adle, asule umlomo, wabaleka, washiya ijazi lakhe. He was trusted by God. Yethenjwa uNkulunkulu, yethenjwa izulu. Kuyezwakala, abathandekayo? He was tempted and trusted. He was exalted and abased. Glory to God. Kule minyaka ayiphilayo uJosepha e110, amehlo akhe in all these experiences awazange asuke enkosini. Though i-aim kaSathane kwakuthi amehlo awadiverte. Ngoba uSathane, you know what? All these things engimentionayo, indlela ozaleke ngayo, nama experiences are bad odlule kuwona, awanamandla as long your eyes are fixed unto Jesus. Look at these years, 100 years, but eyes were fixed unto God. Kuyezwakala, abathandekayo? Ngoba that is the key. Kahle kahle, i-background yakho has got no power over your life ukuthi ungafiki kwi-prophetic destination yakho. Alibonge igama lenkosi. What is important as a saved young person, amehlo akho. Mawusumthola uJesu, amehlo akhe angasuki lapha. Glory to God. Even adversaries ahlangabene nawo uJoseph awazange ayi-affect i-character yakhe. He was pure. Ngoba sometimes uma wehlelwa izimo ungayijustifya ukuthi hayi, ungene ezonweni, uthi noNkulunkulu uyabona. Kodwa uJoseph, he stood all test of time, but his character was saved and protected. Noma esengena kwi-prosperity ephumelela, amen, kazange avumele ukuthi i-prosperity ithi reign his life, but impilo yakhe was governed by God. Glory to Jesus. Noma esefikile kwi-destination yakhe, impilo yakhe was governed by God because he went through all bad and good things working with God. Lento ezimbi azimfaka eklasini zamenza ukuthi athembele uNkulunkulu, angamshiyi noma esefike endaweni la khona uNkulunkulu empromota khona. Kunabantu uNkulunkulu angeke abafake esibusisweni up until they passed some test. Ma uNkulunkulu engakuphumelelisa manje, ubuse-weak kangaka nje, uzovula ubhede more. UNkulunkulu unayo i-tendency yokuyinikeza isikhathi ngawe, akuvoca voce uze ube right. Aze akugarante ke uNkulunkulu ukuthi hayi, ngeke angishiye noma sengambusisa ke manje. Sengidilile ngaye, uright. Now, bamba-ke before I pray. Now, the power of a prophetic dream. Number one, it will connect you with your future. Praise God. It opens your eyes to see where you are heading to. And leyo nto ke, it will give direction in life. And it will give meaning in your life. Because life without a purpose is meaningless. Number two, iphupho nevision will isolate you from your friends. Umuntu ophuphayo ngempilo yakhe akabe umngani nanoma ubani. Iphupho liyakukhethela abantu ongahamba nabo. Iphupho liyakukhethela. Kuyezwakala, abathandekayo? So awuzami ukwakha ama friends, but once uNkulunkulu wakuhambela and you see clearly where you are heading to, you will know ukuthi obani okumele ngiyi-associate nabo, because all the surroundings that you have must encourage you, alibonke igama likaJesu, to reach out to your destiny. Kukhona abangani ongaba nabo, but they are pulling you back because amehlo akho asavalekile up until uNkulunkulu athi, "Open your eyes." Number 3, this prophetic dream will affect your character. It will. Cela nikhulume kakhulu. It will. Ningangenzi ngishumayela, ngithi angifuna ukushumayela. It will affect your character. Like Joseph. UJoseph wanele wabona uthi, "Oh, ifuture yami nje, will become a great leader." It affected his behavior. It affected his character. Kuthe noma esefika laphaya eGibhithe, njengoba sengishilo ukuthi she was tempted first by umkamuntu. Amen. But kwasho ukuthi uaffect umuntu, I mean, utempta umuntu osebona into engcono. Bona into engcono before uSathana akubonise zakhe. Kwasho ukuthi amehlo alomfana asebona iphupho before abona amathanga. Manje wena ubona amathanga, awuboni lutho. Amathanga omkamuntu awangathi shu ngoba lo mfana ubonile. Hey, bona into engcono. Ukuze ungabhayizwa uhamba ulala yonke indawo uzuthola izifo ngoba ubonile. Mina ngiyazizwa ukuthi ngiyakhuluma. Futhi I'm not here to play games with you. I'm not here to play. That is why ngithe ne-sound ayithi ukuthula because ngifuna uzwe. Bona ungakaboni. Wenze njani? Bona ungazibone. Bona ezikaThixo, ungazibone ezikaSathane. Umuntu obone ezikaThixo kuqala akanayo appetite noma uSathana ngaletani. Ziluza ivalue ezikaSathane. Ngoba ezikaThixo ziba valuable. Cabanga ukuthi into eyenza ukuthi uJoseph abaleke uma lo mkamuntu esethole yonke ophu, ngoba kuthiwa when you study carefully this chapter, la uJoseph esefike khona eGibhithe, kuthiwa lo mfazi umkaPotifar wakhipha istatement, imessage eya kuJosepha ethi, "Woza ulale nami." EBhayibhelini ibhalwe kanye, kodwa when you study kuthiwa washo 40 days, one message for 40 days, because the devil knows the power of repetition. Kunento uSathane azokhe kubelesela ngayo uzuyivume because he knows the power of repetition. For 40 days, "Come and sleep with me." USathane will never give up upon you. So uthe manje ebona lo mfana ustubborn, ngoba i-dream ukubona kwenza ube stubborn, akwenza ube untemtemu, ube lula, uba stubborn. Wabona ukuthi, no man, I better rape this young man because he is stubborn. Akazenzi ukuba stubborn. Yinto ayibona ephila phakathi kwefamily yakhe. Yamhambela inkosi, wabona, glory to God, wabona into abafowabo bangazange bayibone. Wabona umfana, wabona into ezomenza abe stubborn. Glory to Jesus. You become stubborn phakathi e-university, ube stubborn, ungadla ematafuleni aseBabylon, udla imfino kuphela. Sizodla imfino nje la ukuze sibe much more better nabafana baseBabylon esikunye nabo kule university. Njalo masikhonza sizodla imfino ukuze singafani. Kukhona sihlangana khona nabanye, sihlangana emfundweni, njengoba abafana bamaHebheru, these young men, these Hebrew boys, bayithatha imfundo yaseBabylon, kodwa ukudla kwakhona bakunqaba. Njengoba silapha nje hlanganiswe imfundo, kodwa ayi, sidla imenu engafani. Angisho ke imenu esidla, sengisho imenu ke spiritual, ayifani. Mase kudliwa asingeni etafuleni laseBabylon, sidla imfino, into enga appetite kodwa enempilo. Kuyezwakala? So uthe mangabe sethola ithuba umkaPotifar ezama ukumbamba radical, to me kubuya ukuthi ngalenkathi embamba emfaka ebedroom, nikhona abathandekayo, kwabuya something kuJoseph. Zibuza umbuzo ukuthi uJosepha ingabe wayengayithandi yini lento ecelwa yilomfazi? The answer is wayeyithanda, inyama yakhe yayifuna. Kuyezwakala abathandekayo? Manje why Joseph, ithuba usinalo lonke lokudla usula umlomo, why are you running away? uJosepha kwabuya into ayibonayo, wathatha iphupho alibonayo walifaka esikalini, wathatha umzimba walomfazi wawufaka esikalini, wachecka ukuthi yini ene-value, yini ene-weight, walahla umzimba wagijima nephupho. Glory to Jesus. Yes, walahla umzimba, walahla amathanga, wagijima nephupho. Ushiya ijazi nje, kubalekwa nephupho, kuyabalekwa nephupho, kuyabalekwa nephupho, kuyabalekwa nephupho. Kuyezwakala abantu abasha? Can we stand on our feet? Khola masha, kuyabalekwa, kuyabalekwa.